Ya mfowethu. Ngithi ngiphinde ngixolise mfowethu nenkulumo lekangiyethula kumfowethu lo Myeza ngicabanga ukuthi ngabona ngathi kunabantu abangayizwisisanga kahle. Angiphathekanga ke kabi. Uma ngibona indlela abakhuluma ngayo esikoleni vele yikho kunophasi no fail kwakwenzela khona uma kunabantu abalekhayo ngomqondo bethi ukulinda bephinde belalele noma bengalaleli iminyaka izibe u5 kwakwenzela abantu abanjengabo laba abangayizwanga kahle inkulumo yami. Ngiphatheke kabi ke kodwa wena mngani wami yabo. Yazi kunobaba mfowethu engimkhonze ngendlela eyisimanga. Angimazi lo baba yabo. Lento yokuba umculi ibhlungu. Lo baba mfowethu yazi ayikho ivideo yakhe engingangeni kuyona mayike waposta. Uneyisinyana nje uyirastanyana elizacile nje kodwa uyambona umdala. Ngendlela futhi lo baba bengimkhonze ngaye uthe futhi mase ekhuluma ngale yandlela engaphatha abhlungu bhuti ngaze ngabhala ngathi ngicela inamba yakhe ngoba cha bengifuna umfola esayidini ngixolise futhi ngoba ngivele ngaphatheka kabi futhi ngase ngibane into ukuthi yazi indlela engimkhonze ngayo ngeke iqedwe le yanto ayikhuluma kimi ngoba umuntu omdala uyabona. Muphi yena bhuti uSigwebo lo besikhuluma ngayo nomgibe bathi ubuthelezi ubuye khulume ngepolitiki abuye khulume ngathi wasemsinga umuntu wakhona. Ya ubuthelezi futhi ngendlela engimkhonze ngayo lo baba loyana kodwa phela ngimkhonzela ukuthi engakhuluma uma ngabe kunento emphethe kabi. Bengimkhonze njengobaba nje ngimnotice ukuthi into anokuyikhuluma nomqondo. Kodwa hayi anginalo igqomu naye ngizoqhubeka nje into zakhe ngiyikhonze futhi ngimlandela nginankinga mfowethu. Bese ngiphinde futhi ngibonga indlela engibona imali umthwalo etrenda ngakhona ngicabanga ukuthi ngimkhiphise EP ngoba cathi imiliyoni engalishaya same time indlela okwenzeka ngayo. Enze nje ingoma embili ingoma yegushi kube nale kube lena ethi khona usazoba yinja. Ngifuna ukuzwa nawe ngicula kanjani yena. Eyicule nje ngendlela leyayicula ngayo kudala. Ngoba ngiyabona abantu bamthanda. Bese ngiphinde futhi ngixolisela ubaba umsweli mfowethu. Kodwa yena ngifuna axolise. Yimina ozomxolisela. Ngixolisela ukuthi nje abantu abafuni ukumbona ehleka ngoba kusho ukuthi ukuhleka kuyicala eSouth Africa. Fayela hline. Mhlawumbe ke bazomthanda ngoba kube futhi wahlina kule yankulumo wawuzothi unomona yini engaphatheki kahle makukhulunywa ngale yandlela. So nje ngiyamxolisela kakhulu laba bafowethu ayikho inhloso embaye nayo. Okubhlungu kakhulu kunakho konke ke. Bafowethu yabona magolide nisenkingeni ukuba balandeli. Ngoba thina njengabaculi siyafonelana, si right nomfowethu wayibhalela uRIP ayobhalile. Mina nga understand ukuthi shothi beyidlalela kwase kuba nabantu abawuthatha personal ngalendlela abawuthatha ngayo. Kodwa abantu abenza le yanto abanye babantu engicabanga ukuthi bamlandela ababona ngathi uyahlukumezeka. Kodwa thina sixoxile izolo kwa right. Akunankinga nje futhi uyabo. Angaya lemcimbini wakho ngisaqhuba nje indaba mfowethu. Ebese ngiphinde ngibonga umngani wami Mhlaka 1. Hayi bafana bakithi hayi ngamane ngaphinde nikhulume nami lo mbhemu ngiyampilela nje kakhulu uyangiphilela futhi lo muntu usadibana naye sixabana kumele sixabane la ku TikTok ekhulume ngendlela akhulume ngayo kodwa nje ukuthi ngimfonele sixoxe kwakhomba ukuthi uyindoda kufana naye umgibe mangimfonela ngamuthi hayi lo muntu usuke edlalela kuzoba isiqiniseko. So nje lokhu koqhaweleni bafotheni kwenzayo hayi ningakwenza naye neNC iyahlala neMK etafuleni kodwa mase kuyovotwa lapha kuyathukwana kuphele futhi. Ngiyabonga nje bafothi ngendlela enikhulume ngayo indaba kaMalume nanokumhlonipha nje ke ukuthi nikhombisa ukuthi niyamhlonipha nangendlela athatheka ngayo. Umalume bafothi usemdala ngoba ena 74 nje ukhomba ukuthi njengamanje uneminyaka u4 ngoba umuntu udalela ukuthi aphile iminyaka u7. Mangabe esena 74 iminyaka yakhe isu4 kusho nomqondo wakhe usuyaqala ukuyela ekutheni abe ingane. Ngoba nathi lapha ekhaya ukukhuluma noma kanjani kodwa kunokuthi mina ngimthukuthelele ngikhetha okungcono ukuthi ngimthengele lento yakhe ayithanda kakhulu ngihambele. Ngenzela ukuthi ayishaya alale. Mangibuya ngakusasa ngimbuza umalume hey awuzangiphoxa ke phambi kwabantu akayazi yonke lonto. Yabo. So nje ngicela bafowethu nehlise imimoya akho into embi ngalondlela
umalume uThwalofu kune festival yakhe enkulu ezoba la obuka eMkhangeni Sport Ground. I-date yakhona ingomhla ka-27 June. Bazobe bekhona futhi abaculi. Aba befike kuye, aba bengafikanga. Bazobe bekhona nobaba uMsweli futhi uzobe bekhona nebhakede lakhe. So akukho bafana bakithi engizothi kuyisici futhi akekho umuntu engizothi ungithukile ngaphatheka kabi ngokungithuka kwakhe ngendlela naye abebona ngayo. Engakuthanda nje ukuthi noma sesihlangana futhi aphinde angithuke ngiyangithanda kakhulu umuntu mangithuka sesibonana ngoba ngiyajabula yabona ngiyona into engiyifilayo leyo. Uyabo? Awuma sesidibana kusungithuka ngijabula kakhulu la futhi mhlawumbe ngabona ngigiya kuze uzobona ukuthi ngagiya kanjani ngikano masibisi. Akikizele manje uyakwazi. Cha, umcimbi kaMasibisi bafowethu umhla ka15 June ngiyacela nje ngani zakwethu ningilekelele ekungiphushise nona. Umcimbi abantu besifazane awuhlelile mina njengomyeni wakhe ngikhonela khona ukuthi ngimlekelele entweni ayenzayo ngoba nazi nani bafowethu ukuthi konke lapha engihamba khona uyaye engilekelele noma ikuphi noma ngiyirong ngisho ngiyirong ngeke ninanibona ukuthi kunento engiyenzile wrong kodwa uyangitshela sengisekhawuthi ayi le nto yenzile wrong. Singabalindela mhlambe abantu abanjengongizwe Mchunu lapha emcimbini bhodi. Obani? Oba Macingwane iChunu. Hayi futhi kunento ongayizwanga phela kona umcimbi wenhlanya lwana. Mthini ngobantu besifazana abahlelekile lo wena. Yena ngathumela umkakhe kuphela yena. Cha webukhaya ngibekele nje endlini yonke bese ngibekela esentambo esigwebo kuyazakala nganza kwethi bengithi mina ngoba vele usechazile usigwebo laphana ngapha kudla kwezinje nganza kwethu abantu abasibukana abasilalele ake mawuthi bafuna more details. Ngicabanga ukuthi mangikhumbula kahle ngibonile ipost kaMama ubiselihle uma kadubula ku TikTok nifike nimfollow nje bese nizokuthola konke enikufisayo ukwazi ngomcimbi. Uyena kwi-account yakhe ngoba ngiyazi ukuthi ubhuti usigwebo ubechaza nje khona okuningi akazokushiya kanti uma bezongena nakuma comment section laphana uzobaphendula uzoba nesikhathi uzoba nesineke sokubaphendula bonke abakufisayo. Nami futhi ngiyasho ngithi cha kanze ukuthi ngizoyehlisa imoto isukela ekhaya isuke la eThekwini ihambe eMatuba uzobe khona nami wakwami umama umakoti uzobe khona na ngiyaqinisekisa nje lokho. Siyabonga bhuti omdala siyabonga nje isupport bafowethu. Sibonge sesihamba siyombheka umama epagini lakhe uzothola umcimbi. Hayi sibonge kakhulu bhuti omdala siyabonga kakhulu bhuti usigwebo. Ngiyabonga ngani zakwethu ngizocela ungikhiphe bafula unakho njani ubhanyazile kuyazi into ebhalwayo nengabhalwa la ekhaya. Siyabonga ithuba. Hayi kancane nje wemkhaya madoda umkhaya bamaphelele madoda kancane yazi ukuthi contact ngithi ufuna ukuyithinta esekhona nje sisekhona sentaba ubhuti usigwebo. Ngiyacela bhuti usigwebo ngiyazi ukuthi njobani ngabantu abadumeni ngabaculi nenabantu abanimonitor ama-page enu nabantu kuyibona abaqinisekisa ukuthi konke kuhamba ngendlela yini. Nisikhulumele nabo yazi izinto abayibhalayo ema-page nabantu ema-page enu labantu abanimonitor ama-page masuyilandela inkulumo angeke uze isuke kuwena bhuti usigwebo. Thola sometimes isuka kuyena nempendulo asizona mesingayilindela kubhuti usigwebo the way soyiseqhamuka ngakhona. Angisho ukuthi kuwena bhuti kodwa sengisho ukuthi angazi ungafaka kanjani kwabanye koza kwenu ukuthi siyacela ake besikhulumele nabantu abamonitor ama-page abo. Asicomment kodwa siyafunda silandele nje. Kodwa mawuthi uyalandela kwesinye isikhathi uyabona ukuthi angifuni ukwenza isibonelo kodwa futhi mawuthiwa nithi angenza isibonelo ngomuntu wabaculi bengasenzi isibonelo uma ninginika imvumo. Hayi ungasenzi wemkhaya ukuthi ngimgcine engenawo uFacebook ngingazi ke noma usagcina ebenawo yini. Hayi no uFacebook bhuti anginawo.
akekho yona la ekhaya la igcina manje nezingane zami la ngayijetha iphume nje kuyonke le nto le umuntu nje ngimbona ukuthi unenkani lo mfana olapho ongoye ngiyambona ke ngathi ukhona kule nto ya Facebook kodwa ke nayo into yakhe izolungiseka anginawo le nto le leyanto bangukukhuluma ongenasidingo mfowethu kodwa okunye but engingakusho yabona bafowethu lento ngizoyisho nje ngiqonde kunabaculo kumele siba understand bafowethu kuba khonza ukudlala ukuthi noma edlala ngento adlala ngayo ebese thina siyithatha iba personal igcina sifuna ukuxova izwe kanti yena ubengekho lapha uma ngabe ngumculi ngibhale into ngithi ngiyadlala mhlawumbe ngabona kunento engingayitholi kahle bese ngiyadelete lokho kusuke kukhomba ukuthi kushuthi ngibonisekile umuntu ongibonisile noma ngiyabona mina lento kushuthi ayihlalanga ngalendlela bengithi ngiyenza ngakhona uyabo ngicabanga ukuthi inkulumo izoqonda nje kulento kanakhonjana mfoko amanqele lo RIP awubhale lapha angithi udelethile uyabo angiboni ukuthi bese kumele abantu bexabane ngempela kubangwe le yanto leyana uyabo and unjani ubhuti omdala ke ngiyaxolisa ngane yakwethu ukungena olimini naselokhunjaneni ngiyakuzwa ngane yakwethu ngiyakuzwa lapho kodwa ubhuti njengendoda engiyaziyo eneqiniso futhi ehlezi imile eqinisweni noma ngakuthiwa lelo qiniso lelo lifaka isaka ekhaya noma ngakuthiwa liyalikhipha ngikwazi njengomuntu ohlezi emile eqinisweni umfoko amanqele angibeke nje mfowethu sikhulume singabi ukuthi kanjani umfowethu loyana sibukhonzile mina ngapha kuma Blue Nation kodwa mfowethu ukulandela uMaskandi ngasuka nawo kude kakhulu kobhuti ulokhunjana umgqumeni size kobhuti omdala lapha nomtshengiseni yabo yebo umfowethu yebo bafowethu alikho isoke elingenasi isici uyabona kodwa umfowethu kuyafuneka uyabona into ethinta obaba into ejule kakhulu leyo ethinta obaba siyo into ongaze kuthiwa mhlambe kufanele inabukeliswe ngane yakwethu into eyayifuna umuntu athathe responsibility asukume yena mathupha asho ukuthi hayi nganza kwethu kushelela ulimi lapha ngoba phela mfowethu singabantu akekho umuntu ongenalo iphutha uyabona but umfowethu simlindele ukuthi asukume asho ukuthi hayi nganza kwethu ngiyithathe ngesinxele noma angizwanga kahle uyabona ngoba phela indlela enze ngayo iaction yakhe ikhombisile ukuthi iphutha lakhe ulibonile ukuthi adelete ipost ade ibekile kodwa kuyasuka ufuneka nje nasukuma athi hayi bafowethu ngisheshe ngathatha ilokhunjano action ngingakaboni kahle uyabona ngoba phela mfowethu obaba abantu abahloniphekile futhi ibona abantu esibathatha njengoNkulunkulu bethu wasemhlabeni ngicela ukwelapha bhuti mfowethu ngilapha nje umuntu olalele lento ngoba besingezile ngayo vele just nami bengidlula nje yabona le yanto ubaba umsweli nomthandeni le yanto sebeyikhulumela idlule kudala le yanto ngena kumyeza nje ivele into sebeyixoxile yabo walibona futhi iphutha lakhe baneyinhlelo zokuhlangana bexoxe ngendlela eright yabo wakuveza futhi ukuthi ubedlala yabo uyazi futhi ukuthi mina nawe ngoba siyamadoda nje mina ngoba usigoba ngiyindoda nje uyazi ukuthi indoda mike yenza iphutha futhi kuyasinda futhi ukuxolisa ngiyazi ukuthi kubalulekile ukuthi ukwenze umuntu ophila nje noma onengqondo kodwa futhi ukuxolisa kunzima mina ngeke ngibone ngisho ngenza iphutha la endlini ngathi iphutha kodwa lo ake sebuya la esojayiba futhi ngenza iphutha uyabona hayi ngiyakuzwa ngani nanokuthi mfowethu engifuna ukuqonde manje ungikhiphe emhlaka onana kunjani emagolide mangiqeda lento yabona mfowethu uma ngabe uli defender udlala emuva nike lithi niwina ngo-1-0 ebese uvela nje uyisa umuntu obengeza ukuba yiyona ingozi sidalo uvela umwise uthola ikhadi libovu kube free kick bese kuvele kuba igol lidle wena lento yokuthi uyijwayeza ukudefenda ngaso sonke isikhathi uqinisa udefenda lento engekho uyabo
mina nje mangathi uyabona bawubhe ngoba athenga iBM nje leya ngahluleka impela ukuthola into engizoyenza itrend idefende le yanto kube ngangina ngizoyenza into ezovimba le yanto ngiyabonga ngicela abafuthi ningikhipha hayi kulungile ngane kwethu kuyezwakala yabona ngendlela nami futhi ebengade lento ngiyithathe ngeenga ngakhona ayimfowethu bengibhlungu kodwa ke mfowethu singabantu siyabuyisana ngiyabonga nje ngiyabonga amagolide ngane kwethu siyabonga abafowethu ya mfowethu undaba cha ukugcizelela nje wemfowethu undaba lento esho uSigwebo iyiqiniso ekutheni kubuye kubesinda abafowethu ukuthi bexolise ngesimo ke mhlambe sezinga labo noma nani kodwa ezinye izinto bafowethu ke ndaba kufanele siyifunde nathi ukuthi ezinye zezinto angisasho kuwe ngqo because nabantu ababhebhethikise lento mfowethu ithina uyazi ukuthi thina nama Red Nation besingangeni kule yanto besingangeni kodwa thina ngokuthanda ungafuna ukusala ndawo sayifaka sase sibona ubrongi sabona into ebingasidingi so namanje futhi kufanele sikulindele ukuthi asilindele umthandeni ebuye ezekithi thina ezothi uyaxolisa kufanele siqonde kahle kamhlophe ukuthi ndaba ibingekho ngathi le yanto futhi akathukanga ama Blue Nation akathukanga ama Red Nation osho ukuthi le ndaba le eyabo